Bantwana bethu ababulawa ama-drugs. Bantwana bethu babulawa yi-ANC evumela noma ubani eze kule country. Akekho ongazi ukuthi ama-drugs akuphi. Akekho ongazi ukuthi ama-Nigerian watholaphi. You go to Springs, you go to Brakpan, you go to Compton Park, corner to corner and turn Nigeria. Elithengisa ama-drugs. Uke walibona eliwaphe imali. Angiyabuza abazali. Ngitsheleli one Nigeria. Ekuthiwa leli phanga. Abobani amaphanga. Ingane zethu, abafowethu, abodadewethu. Wenzani uhulumeni? Wenzani Ayanda? African National Congress. Uma siyaqhubeka siyavota. Siyinkomo nje eziye-DP. Uzwani uyazikhulela emakhaya. Inkomo mawuvula isihlenge, zonke ziyangena eDP. Nathi sinjalo. Siyaqhubeka sivotela isystem ebulala thina, ebulala abantwana bethu. Kanti sikweleta bani le vote? Ubani esikweleta le vote? From 2016 to 2021, local government election, when we stopped voting the ANC have government collusion. Le nxabanxaka ekhona kamasipala ukuthi kusasa kunemeya ye-DA, kusasa kune-EFF, kusasa kune-ANC, idamage eyenziwe yithi. Ngoba sesingasabavoteli in all 5 metros. Inhlangano esasiyithanda isanayo ipower. Njengoba shilo uDokas akusizi ukuba semshadweni okuhlukumezayo indoda ikuphule namhlanje hayi ngikhulume nayo kahle sasa ngizokhuluma nayo kahle iphinde ikukhahlele uthi hayi usuhlupha makadakiwe yazi noma sofa hayi usolo uyenzela ama-excuses awuphumi kulo mshado uyeke nenja ihambe ugcine umfewena kuzofa thina zwani masiqhubeka sivotele i-ANC kuzofa thina masingayenzi change of this particular government. Nabafundisi la emhlabeni namasonto athengiwe ngoba le-ANC njalo mayevoti iqale emasontweni ithi senza ama-church visit nabo babeka izandla abafundisi bethu. Sophuma kanjani inkohlakwaleni mani bathandazela abafundisi yabathandazela lamaqoqo babuzwana athandazelwa yini nani niyisonto ninesandla ekutheni lelizwe lethu libe nje ngoba lamaqoqo niyawakhulekela mani wakhulekela uNkulunkulu uzwa nina zwani ukuthi oh bafuna lapha uNkulunkulu awabisele aphendule umthandazo wakho nceko sicindezeleke uthi ANC hayi iyasibhedela kubheda wena uwo boyikhulekela. Angithi zwani ngabuza nomfundisi bakuthiwa akeze ngambuza la ngiyababona njalo bakwe-election every Sunday bane-campaign manje yokuze ama-church visit hayi nime nani nabokhosa lemu hayi sineyivakashi namhlanje ezethu ezibuya kunhlangano eso sicela abakhulumi bashayela izandla shayela amaqoqo izandla shayela ababulali izandla. So yithi that are unable in this particular system. Kodwa namhlanje sine chance lokuthi asichinje sike sibone abanye abantu ukuthi bazasiphatha kanjani. Sibone labo bathi ATM, labo bathi bazalelwe esontweni. Sibabone ukuthi bazasiphatha kanjani mabasaphethe. Ngoba nabo awubazi ukuthi abawini ngani ama-election bayi-6 million e-country. Kusho ukuthi phakathi kwabo kunamaqoqo la esontweni. Inkinga amaqoqo la esontweni. Asonta nathi aqula nathi. Mawaphuma ANC yaphetha mangelanga lokuvota kuvota yena. Asitshintsheni.
Angizelanga okuningi. Ngizela ukuzonicela. Ene ngicela kokugcina ngiyacabanga ukuthi bafethu asambeni nalento. Ninika ama-candidate wethu ithuba. Njengoba bashilo basinikile bathi nizozikhethela abantu enifuna babe amakhansela. Ngeke si-interfere nani. Sicela nisikhulisele na i-ATM njenge-CWP. Abantu abakwaziyo ukuhlupheka, abantu abakwaziyo ukuswela, abantu abakwaziyo ukukhandleka. Sizele lokho. Asizelanga ukuthi uVelaphi hayi mhlawumbe uzoba yimeya ngathi sikhapha uVelaphi. Ningangiboni ngisidudla ngicabanga ukuthi ngiphila kahle. Ngidla unhealthy. Aze nisho nithi hey ambona ungakanani. Oningoma yomkhonto ethi izisu simabhaqabhaqa. Badla isambane likaPondo noshiso negazi. Angikaze ngawudla. Ngangimatsha nani sengikhohle ukuthi how many times